hayi ngikhetha inkosi asekutheni bakwaNazaretha. Sohlabelela ingoma nganoma sengiyatatazela yini noma ngoba into engajayelekile le. Isabelo esikhulu neshumi nesithupha. Uyabizwa Nkosi Solomoni, onemdaka uyabizwa Nkosi Solomoni, onemdaka nahlabelela umnandi uMaNazaretha. Lo uguqile umfana kaMzinhle bakhona le igama lakhe. Ngizobingelela isihlalo sasezulwini, ngibingelele abashumayeli nabakhokheli abasenyami nasemoyeni, nentaba epheza nentombi zinto ethilele ngegama uNyazi. Amen. uMaNazaretha ngiyasaba mina njengoba ngiguqile nje ngathi wonke amehlo abheke mina manje. Ngingumntwana omncane. Ngicela incwadi uDuteronomy 1 verse 10. Ngelinye ilanga leJudeya uNyazi lwezulu lakhipha istatement lokuthi asikakabi baningi kodwa khona abasizayo. Asazi noma njengoba silana nje kuthiwa khona abazayo thina sobe sesiyaphuma yini noma sobe sesihlala khona la ekhaya. uMaNazaretha ngizokhuluma ngibe mfishane, ngiyasaba. Jehova uThixo wenu. Cela uyifunde lapha ku-10. Amen. Jehova uThixo wenu. uJehova uThixo wenu unandisile bheka. Unandisile bheka, nawungaqalazi ecaleni kwakho uqale nangaphesheya. Namuhla njengeinkanyezi zezulu. uMaNazaretha niyazazi inkanyezi ukuthi
zingakanani uma uziqalaza kusuku ngobuningi benu. ngobuningi bazo. Amen. uJehova uThixo uJehova uThixo waoyihlo benu awuyihlo benu makanenze ukuba nande njengezinkulungwane. Amen. Sikusiza. Mana zibona lokho esikubonayo njengoba silana nakwezinye indawo kuhlangene kanje ngegama loNyazi. Amen. Amen. Cela Nkosi nekuzwele. Amen. uNyazi. Abantu basazisekho sejaha ukuhlala phansi. Lo bhuqile uMthobisi waMaphumulo okhona egama lakhe. Ngiyabonga nami ukumenya namhlanje ethempelini lalapha ekhaya kuthiwa kuseGugulethu. Ngiyaqala nokuthi njengoba ngilapha eManazaretha ngangikhonjiwe, kodwa ukuzalwa kwami ngasho ukuthi ngathanda ukubhombela ngizala. Intombi engizalayo iyayihlala ingikhumbuza ukuthi uma uhlubuka phambi kwaShembe uzawuyaphi, ngoba ukuzalwa kwayo yazalelwa kwaMaphumulo eMkhomazi, yayisikhulele eMzumbe yaphinde eMkhomazi siyindala. Yashiya beyiManazaretha le masibuya ibuya inkonzo seziyimbili egcekeni. Isalukazi esiwumanxumala salibabayo sisayibambile seyinazaretha. Ubaba wayo kumkhulu wami waprofetha inyanga yezulu phezu kwentaba endala besebenza, yasemkhomba yathi wena mfana uyoba umfundisi wami. Isaphilayo leyo nsizwa, yebo uyumfundisi kodwa yena umfundisi kaShembe, isingumfundisi wasezayoni. Uthi intombi engizalayo yathilele ngolunye usuku ithi ibona engase angiphilile kahle, ithi ngangineyilonda nje zazigcwele ikhanda lonke, ithi saba nokungilalisa kwama ngilalisa ukhakha lizosala phansi. Ithi-ke le ntombi yazibona lapho esibonakalisweni ngoba yathi sibuye eMkhomazi yabuya iy'nkonzo seziyimbili egcekeni eyibhalansisa ngesabathi iNazaretha ngesonto iSayoni. Ithi yazibona ikhalayo lapho esibonakalisweni, ithi awuShembe Singo lenkosazane, ithi uma ungangiphilisela umntanami, ithi ngiyokulandela ngokweqiniso. Ithi kuhamba iy'nsukwana nje sasezivela lezo yilonda, kanti isalukazi sasingaphilile, sasisemfaka eManazaretha naseMkhomazi aye ebuhleni kwakuyovala uJulayi. Yathi uma ifika eguqile kulayini isimbhekile ubaba kanje, ithi wakuphushana waseqhamuka omunye umame, wayesethi mntanami uzofela umntwana la, bengicela ukuthi ubuyele edodweni ube subuya ngakusasa uzonikela ngakusasa. Ithi waselimala, ithi wasehambe edodweni, ithi masebuya ngakusasa wayeseba kude kulayini. Kwafika umshumayeli wayengamazi, wafika waqonda kuwe nje, wayesemthatha emisa phambili kababa, wafela akhala uThingo lenkosazane, labuza lathi mntanami kwenze njani? Waseyabika, wathi wagijima olanda amafutha, waseyalanda, wathi animgeze bese nimgcoka wala mafutha uzophila. Kwakuyisonto kodwa bathi kwashaya uLwesihlanu sengiphilile lonkosi. Bahlale bangikhumbuza-ke abazali bami ukuthi uma ngihlubuka kuShembe ngizoyaphi, angizofa na. Iy'nsizwa seyikhulumile umbili kade ekhuluma ukuthi uma ningasiyali bazali kusasa uma nihamba icala liyosala kubani. Khona into nje kade seyikhuluma la ensukwini, umkhuba sowukhona-ke esontweni. Nami bengiyikhulumela nje naye, wayesengikhumbuza, wayesebuza usukwasho uShembe yini. Ngicela ukudlula nje engomeni, ngithi eka 27. Thixo
ihlala phansi iyakhuluma enye insizwa ngendoda efuyile imalase. Ithanda imalase yayo. Yayisibona ukuthi ayihambi wakhe umgexo. Yayisiya kwabakhanda umgexo. Yayisicela ukuthi icela bayakhele umgexo omibili. Yathi umgexo wayo wakhiwe ubhala igama likaSipoti. Wazi nomgexo kaSipoti nawo ubhala igama layo lensizwa. Base beyakhela lo mgexo. Mayisebuya usiyaqhamuka uSipoti wayegijimela izongena esangweni. Useyayigxumela esekhipha umgexo wayo. Esofaka emqaleni obhaliwe igama likaSipoti. Isekhipha nokaSipoti nawo ufaka emqaleni obhaliwe igama layo. Ithi ngako ke Spoti ngalomgexo ithi ngizoqinisa uthando lami nawe. Nathi uShembe uliqinisile uthando lakhe ngey'ndlela ezahlukene. Kodwa kwase kuhamba iy'nsuku wayeseduka uSpoti. Base befika ke abangani bakhe bethi hayi bezomduduza bethi hayi khululeka mfowethu. Sizokufunisa uSpoti noma sokuthandazisa uNkulunkulu akuphi omunye uSpoti. Isethi le ndoda hayi bafowethu angikhathazekile kakhulu ngokuduka kwaSpoti. Kodwa kungikhathazile ukuthi la ihamba khona uliphethe kanjani igama lami. La hamba khona hambe kotela imigqomo emzini yabantu negama lami na. Hambe khonkotha iy'moto ezihambayo negama lami na. Nathi-ke bafowethu sengathi singaliphatha kahle igama likaShembe la sihamba khona. Amen. Yabonga Nkosi kusenekuzini. Siyabonga amazwi amakhosana abafowethu asebekhulume ngawo phakathi kwalana. Makhulu ngendlela eyisimanga. Kumnandi-ke amazwi nje amakhulu kangaka ekhulume insizwe ezisengaka. Ngoba ziyasho zithi sodwa. Awunanga umlungu ethi halo. Ave phile nawe